awusondele intokazi endala ukubabingelela ubatshela ukuthi ubani kahle kahle. Ngiyabingelela nonke endaweni yaseBelgrade. Nonke umnyango wezempilo amakliniki izikhulu obani. Nami futhi ngiphinde ngiyibingelele. Absolutely. Ngoba ngila. Ngoba nasi isangoma sethu la ngisuka kuso esikhulu. Yebo. Zibalulekile ezempilo ngendlela eyisimanga. Zibaluleke mawuqala nje uphuma eminyango. Yes. Uye endlini yangasese. Ubuye ugeza izandla ngensipho, ubuye usanitize. Awubake. Ingane mayiphuma uzinake zisanitize. Zibaluleke kakhulu yabona nje lo mntwana lona lo nomagugu lo ngaze ngasho ngathi awu kwaba nesige esathu unomagugu yiqili kwangafanele kusho njalo. Absolutely. Ngoba unomagugu uhlakaniphile. Ngiyamlalela ithi kumbuza lensizwa ibuza ngilalele ngiyezwa zibaluleke kakhulu bakithi. Awubake. Yama-TB siyasizakala. Noma bangafika kanjani ngethuki. Angethuko thukayo. Bathi gogo sizo-check ama-TB ini ngithi lethana amapasi ngithi lethani ngithi vukani nikhohlele nini. Khwehlelani. Bathe bayabuya bazowathanda. Khwehlelani. Sibaluleke kakhulu mina ngijabule kakhulu Nkosi yami. Ubusaza nendaba enhle ukuthi kubalekile lokhu ukuthi umnyango ubuye univakashele bezonibheka ngezifo ezihlukahlukene. Ngijabule kakhulu ngizwa bethi wele ngathi iqondana kahle nedate yami yasekliniki. Absolutely. Ngoba kufuna ngiyovuselela ngizawuthi mangiphuma ekliniki ngiyekhona. Sengizwa bathi nonomagugu uzobe khona. Ngathi ngiyakhona ngifuna ukumbona ngamehlo. Enyama nje ngimbonile lo ntombazana. Absolutely. Ngajabula wangikhombisa nawe. Hawu kanti nami ngikhona. Ngiyanizwa impela. Bebuzana ngijabule ngithi ungathi badlula lapha bayisikolweni. Eceleni kwami. Awubaki. Zibalulekile ezempilo ngendlela eyisimanga. Mina kukho engakulalela wengane. Ukuthi ingane inakelela uqubha isixubho singabe isikhathi eside. Yebo. Ingane inakelela namanzi anotswayizi imunyunge ngawe iphimisi ngiyalalela kakhulu akugezwe. Uyabona amahamba ugesi ukuthi angife ngidlula. Awubakithi. Ngoba kuningi engingasakuzwa manje. Awubakithi cha. Awukhona engasakuzwa. Siyabonga kakhulu.